yona le ndayibona yona le imali abaphila ndayibona yona le imali yonke ndayibona imali Ngicabanga ukuthi sengiyadala. Thokoza baba Alitoni. Yebo. Ndisuka phansi ku TV ngiva kuthiwa uyasiza. Kunjalo. Manje baba ndifuna wonke umhlaba ubone ukuthi usiza ngantoni. Oh, hayi mina ngizisa abantu indlela zehlukene ngemali. Noma mhlawumbe umndeni oningi ngisho kanjalo. Yebo tata, because ndifuna wonke umuntu abone aneliseke ngento oyenzayo. Oh, alright. Manje tata, xa ufuna ukuncedwa ngomuzi wakho mhlawumbe ufuna uqiniswe, uyakwazi umuntu ukumhambela ufika apha nakhona. Yebo, ngiyakwazi ukwenza lokho. Yebo tata. Futhi tata bengicela ubonise abantu ukuba usebenza njani ukwenza imali. Oh, hayi. Vela nje lana nginakathongo. Ukathongo lo. Yebo tata kathi. Ulanda imali njalo ngaso 50,000. Yebo tata. Kathongo. Never lied to me. Ngizwa. Yebo tata. Ngina imali quality. Yebo. Ilanda 100,000 rands. Yebo tata. Njalo ngesuku 100,000 for 6 months. Ngizwa kodwa. Awenza imali wenza njani ukuze abantu bezobona ukuthi kusetshenzwa njani. Oh, hayi ngizokhombisa khona manje ezenjani. Yabona ke la. Kunani ngaphakathi? Hayi akho nto tata. Khona lutho angithi. Yebo tata. Ngizokhombisa. Ifaka lo obiza imali lo. Yebo tata. Ufika phakathi angizwa. Yebo tata. Bese ngiyavala. Kanje. Yebo tata. Ndondoja, bidungatenge, Oh, good. Oh, good. Oh, good. Oh, good. Sengiyavula manje. Yebo baba Alitoni. Uyabona nje. Yakuthi ubona ukuthi imali manje ikhona. Hayi ndibonile tata, ndibonile. Yabo? Yabo? Nomhlaba wonke uyazibonela. Yabo? Hayi imali ingekho. Hayi yiyo tata, yiyo. Imali engaphela kampela ungayithinda uyibona. Ndingahamba tata ngothenga noma intoni ufuna ukuyithenga ngayo. Yebo, kunjalo. Hayi tata, hayi. Thokoza baba, Amen, thokoza. amen. Thokoza baba Alitoni. TV kuza kumina. Uzongivakashela leyo umndeni wami umuzi ngoba lo umuzi wami lo sebenza ngawo. Uyangizwa kodwa isikhohlo sabo. Isikhohlo sami lesi. Manje ngiyabonga wena ukuza kwakho uzobuza le mibuzo. Vela ngicabanga ukuthi 15 minutes ago before nokuzelana. Bakho abantu bahamba khona manje. Bafika uzongibonga imali ngoba kuma umuntu bathuba. Uyangizwa kodwa. Bakho umuntu bathuba bazongibonga ngeimali. Ngeke basiza ngayo indaba yasikima ngene sikhwameni. Bangibuza ukuthi baba imali engenze njani ngifike kwa account noma ngiyilethe ngathi hayi le imali ungayiletha. Hayi bathanda kusuka khona manje lapho. Ubaba angazi ngoba angakwazi nokuthi asikhombise
ukuthi ngempela lokho akushoyo kuyiqiniso ukuthi khona abantu kade bekhona lapha bezombonga njengomuntu obasizile. Yebo, angikho khona manje ukukhombisa baba le imali khona vela iseduze kwami vela manje. Bese ngathanda ubaba mhlambe asikhombise sikwazi ukubona ukuthi lokho akushoyo kuyiqiniso. Bese sibone ngempela ukuthi cha wena umuntu osebenza ngempela uyabasiza abantu. Yebo, ngakhona baba. Bese ngacela ubaba mhlambe asikhombise. Okay, ayikho inkinga ke imakhombisa khona manje siyadlulisana kufika kumba imali. Yeah. Yona la bantu bafike ngayo manje izombuka ngayo imali. Yeah. Uyabona le imali baba. Yona le. Uyayibona ke? Yeah. Yona le imali le. Yona le imali, uyayibona? Abafike nanje bezobonga ngayo manje. Uyayibona ke? Yona le imali le. Yonke le ibona la imali. Manje ngeke ukwazi khipha, ngifuna khipha yonke baba. Hayi. Ngifuna khipha yonke ngoba sibona nje imali yonke ikhona. Hayi, sibecabanga ukuthi sewuyadala. Hayi. Baba mina ngempela Phinda ngiyasebenza. uvule futhi ba. Ngiphinde ngivule futhi. Uvule futhi sibonge. Baba imali ingaka? Yebo kanjalo. Cha umsebenzi wakho uyancomeka. Uyancomeka. Imali engaka? Manje lonke le mali leyo abantu abebezokubonga ngayo. Yebo nayo. Ayibona uyayibona nje nayo, uyayibona. Yonke le imali baba, yonke le imali. Yebo. Wawubasiza indlelani labantu abafike nemali engaka? Le bengene sikhwameni. Oh yeah. Le bengene sikhwameni. Manje ke wathi ubaba angifake ku-account bese ke ngathi hayi ngoba wena wathi before ufuna kumina. Ukubona face to face, uzobona face to face. Letha ke imali kumina. Bese wetha imali kumina ke namhlanje vele kuba kwa-13 kodwa besiye bo. Kuhamba manje lo baba. Manje le imali kade ezokubonga ngayo. Iyona le. Yokubonga yokuzobonga. Iyobonga yona le. Ngaphandle kwalena omsize kuyona ukuthi ayithole. Cha. Le mali lena njengoba ingaka ezokubonga ngayo uyikhiphe kule mali le vele osomsize ngayo ayithwalile. Kunjalo baba. Uyefuna imali engakanani yena bopha 7.8 million. Oh yeah. Manje ke lokho wazi azokubonga bengene imali ke u7.8 million. Yeah. Bese uletha kumina azokubonga nje. Yebo kunjalo. Hey umsebenzi wakho uyancomeka. Hayi baba ngamena umsebenzi wakho abantu. Ngizwa kodwa ukuthi imali yona le. Noma ke nawe ke basafuna something ke ukaze uthatha noma amaphepha abawu2 lapho uthathe drink mase nihamba. Hayi baba umsebenzi wakho uyancomeka futhi uyabongeka futhi siyabotha hayi uyinyanga le yangempela futhi eneqiniso. Alikhonya hayi. Ayinyanga eneqiniso. Uma ungabe ukwazi ukuthi abantu bafike nemali engaka bezokubonga. Mathi ngiyaphupha. Hayi umsebenzi wakho wayesiyawubonga baba siyabona futhi siyakubongela ngokumsebenzi wakho kusho ukuthi ngempela uphiwe. Siphiwe leso ophiwe sona. Amen. Njengoba silapha ke baba sizotshela nabalandeli nababukeli ukuthi thina lana kuSiyabonga channel TV nikwazi ukuthi nifollowe nilandele kuyona nikwazi ukuthi konke ngoba thina sihamba umsebenzi wethu ukuhamba sibheka izinyanga njengoba seziningi izinyanga mhlambe ezikhohlisa abantu ukuthi ziyakwazi ukwenza into ziyakwazi ukwelapha zikwazi ukuthini kanti lokho akwenzeki kodwa ke lapha ku-California sibone konke ukuthi konke akumsebenzi wakhe uyancomeka futhi uneqiniso. Nathi ke sizocela ukuthi balalele nani babukele nani balandele nisilandele nisifollow iSiyabonga channel nibone ngoba ukuthi konke esikushoya njengoba soke sihambela ezinyanga konke kusuke kuyiqiniso ngoba sizama ukuqhamula zona lezi zinto lezi abantu bayakwazi ukwenza ukuthi bayakwazi ukulapha abakwazi ukwenza imali abanye kanti ayikho leyo nto mhlawumbe abanye bayikemba badlala ngabantu lapho alikhona sibonile khona ukuthi konke umsebenzi wakhe
uyancomeka nasendlini la esigodlweni sakhe siyabona nje ukuthi hayi inyanga yangempela futhi esibonayo ukuthi inyanga eneqiniso njengoba sikwazi ukusivumela ukuthi singene sizobuka umsebenzi wayo yasivumela futhi ukuthi sikhulume nayo konke lokho sesikukhulumile. Siyabonga ke babukeli nani balandeli bethu kuSiyabonga TV. Baba sibonge kakhulu ngokomsebenzi wakho uyancomeka. Ngiyabonga. Konke lokho sikubonayo kunokuthi futhi usivumele ube nesibindi sokusivumela ukuthi singene sibuke sikwazi ukukhuluma nawe. Siyabonga baba ke hayi usale kahle ke mkhulu thina sesiyahamba. Thokoza baba thokoza bayabonga nabanye ngathi bangalandela basilandele kwe-channel yethu kuSiyabonga TV bakwazi ukuthi ke bathole mhlambe bathuzuze nabanye bafane nalabo kade bezokubonga. Ngiyabonga. Siyabonga. Ningabona ukuthi ke ubaba walikhonja utholakala kade ngoba kahle kahle. Nginama office bahlukene. Enye office seThekwini, enye eseKapa, enye eseGoli. Kodwa ke kahle kahle base ufuna lokwazi kakhulu ngiyangifonela ukuthi nibe kuphi. La inombolo yami 068 096 2201. Angiphinde futhi inombolo yami 068 096 2201. Inamba le eyobaba likhonyela oyimina lekhuluma naye baba likhonyela khona ukukhuluma uyimina loyo. Mase ukuthi namibuzo ngingifonela kule number kodwa mina ke umuntu futhi ngiyakwazi ukumusiza through the phone ngoba bakhona abanye abantu bathi ukuthi hayi baba mina ngisekude ngikusiza kanjani ngoba vela nje mina ngisekugulu ngolapho ngikwazi ukuthi through the phone ngiyakwazi ukwenza futhi lokho through the phone ukuyena umuntu afikela kumina noma ngiva kahle kuye kuyena futhi ungakwazi futhi umuntu uhamba futhi indeni yakhe kumsiza khona futhi lokho ungakwazi futhi kuyenza lokho. Wow.